uNavigator ufaka Gcwensa hawu swayitholela kwiBhova elincane njalo uhlale ey'talabhela lona nje mayezwa ukuthi hayi uhalela ukutalapha nje ngathi uvele avuke ekuseni nje athi hayi ake ngibambe lokho kwiBhova elincane ngikuthi nje sisaca. Wenze njani-ke ubhalile laphana ey'nkundleni zokuxhumana wathi nje hayi bafowethu ake nifundeleni umfana lona umsebenzi noma ngabe plumbing nje ayeke umusic ngoba akashayi khona ngeke ukuthi ingane encane ingaphimba kangaka nje phambi kwethu bese niyathula nje nani hawu cha ake niyizame nje kusami noma ngesicucwana nje hambe uyofuna umsebenzi yeke lento leyo yomculo. Ubese eqhubeka-ke uNavigator ethi umculo awungenwa bakwethu into engenwayo omakoti nakhona awumngeni umakoti kababa ngoba kusokuwunyoko lo kusho yena-ke uNavigator. Abantu baphawulile-ke laphana kwi-post yakhe uNavigator bathi cha ndoda lento lena oyishoyo ngalo mfana lona ayikho right, wena yindaba ungathuli ushaya ingoma ngoba nawe uyayifanela naye ayikho into oyenzayo ku-music uyaboza. Base bethi abanye-ke angiboni into ongcono ngayo kulo mfana lo ngoba nawe awukho engomeni uyayibhimbela nje usiculela umsangano.